uNkosikhona Ndabandaba. Qhawe anganoma ukhona la ngithe wobuka lo live. Maye ngekho ngicela bemtshele asondele. Mhlawumbe akaze bekutshela abantu abaningi bayenqena noma mhlawumbe bayisaba noma mhlawumbe bayakutshela awubalaleli. Ngumuntu odalwe ngenhlonipho. Ngumuntu odalwe ngenhlonipho ngempela futhi kakhulu. Ngiyamhlonipha omunye umuntu, ngiyamazisa futhi omunye umuntu. Kodwa ngiyakwesaba ukuphoxa. Mina selo ngafika emculweni akaze ngibe against nomuntu. Angixabani nabantu. Angithandi le nto, ngizama yonke indlela ukuthi ngixolise mangabe ukuthi mina ngirong. So ngiyacela Qhawe, angizwani, ngiyathanda ukubonisa umuntu. Ngabe lento ngeke ngazama ukuxhumana nawe ngakuthumelela nane VN akaze ungiphendule. Ngangichazela yonke into iVN cathi yawu 11 minutes ngichazela yonke into. Ngikubonisa ngayo yonke indlela. Ngiyingane ngiyingaka. Kuronga khona lokho ukuthi ngicine sengibone ikhala engakwazi ukubonisa ngazo umuntu omdala. Ngiyakuhlonipha. Angizwani mina nento engamhloniphi umuntu omdala. Ngiyazazi ingqele zami, ngiyabaza abane wethu. Kodwa ngifuni kufikela esigabeni khona esengifuna ukuzibona sengazi ukuthi ngakhona indima engiyidlala kuwena ekubonise. Ngiyazi ukuthi njoba ngikhuluma la mhlambe kuzongena ngapha kuphume ngapha ngoba mhlambe futhi vela unandaba. Kodwa mina ngikubonisa njengensizwa engayibona yangichaza ikakhulukazi ethanda isinto sakithi, ekhulisa izingane ezincane ngendlela eqondile ezokhula zazo umthetho. Ngoba abanye abafowethu banebhadi lokukhula bengekho ubhuti phambi kwabo abatshela umthetho wempilo. Umuntu afika agaxele egoli ayiphose endaweni ewrong, agaxele eThekwini ayiphose endaweni ewrong ngenxa ukuthi abeka ababonisi bakhe. Kunzima ke vele ukuphila empilweni ungenawo umhlahlandlela uyaphambili noma ungenayo into ethi wena ubonisa ubani. So lento yenzayo inhle kakhulu, ngiyayincoma. Ngiyacela lento engizoyisho kuwena isicelo futhi ngiyaphinde ngiyikhulume. Ngiyagcina namhlanje noma ungaqhubeka usuyiqhubekela wena, kodwa mina eyami indima ngiyobe sengidlalile ekutheni ngikubonise. Akekho umuntu emhlabeni wazi yonke into. Futhi akekho umuntu oyispecialist yawo yonke into. Kwezenkolo uyaphawula, emsizweni uyaphawula, ezikoleni uyaphawula, umculo uyaphawula. Kusuke sokhonto wrong nenyanga ethi yona lapha yonke into kusuke kukhonto wrong lapho. Nomuntu owumakhi kumele umuntu owumakhi abe strong kuleyo nto sengakwakho kunye, kodwa khona okufuneka zazi ukuthi kodwa la yona into engaqala ngayo kwakhale ngiyazi kangcono. So ngiyafisa Qhawe kithi ukuthi ukuthola enhlizweni yakho ngenkulu inhlonipho. Ukuthola enhlizweni yakho ukuthi umsebenzi wethu lo womculo siphila ngawo umculo. Awekho amafame esisebenza kuwona, awekho ama-payslip esiwathola kuphela kwenyanga. Into esikwazi ukuthi sondle ngayo imindeni yethu nezingane zethu umculo. Uma Qhawe kithi usuka la usuka khona uza emculweni uzohlambalaza abaculi, uzothi abaculi bayalalwa. Ngizwa umzimba wami uhlasimulisa igazi because lento ithi sifaka isithombe sokuthi into eyiciko angabikho umuntu ozoyihlonipha eMzansi ngoba abaculi bayilento enithi bayiyona enithi babanjwa zigwili, babanjwa zigwili ngoba kusho ukuthi bengenamali. Ngamanye amazwi ukuhlekwa, bayahlekwa abaculi ukuthi abanamali kangako beze bedayise ngemizimba yabo ukuthola imali, yabo. So kuthunyelwa isithombe sithi into umculi into engelutho. Kuthiwa abaculi abangahlonishwa. Siyahlonishwa thina bafowethu la siqhamuka khona, abantu bahlonipha. Kunabantu abaze behambe phansi ngamadola abanye bekhala inyembezi ethi ngangazi ukuthi ngiyokubona. Uma ngabe bezwa wena uzokhuluma ngeciko kanje
angazi obaba abadala emculweni bathule bethini bebuka ichilo ngoba ubunsizwa akukhona ukushaya abantu nobuqhwaga unobuqhwaga akukhona ukushaya abantu. Umnsizwa ukwazi ukuhlanganisa isizwe, ukwazi ukubumba abantu, ukwazi ukukhanda into engeke ibe khona. Umnsizwa akulona ulimi olunehlabathi noma olungcolile. Ngiyafisa mina Qhawe with anganoma icontent uyadlala uyidlalela mhlawumbe ufuna into ozokhuluma ngayo ku TikTok, but lento yabaculi ukuthi abaculi bedikade noma ubani umuntu ovule uTikTok account noma uvule Facebook account ahlele kubaculi, I think kumele hambe uye igcine lonto ngoba iyalulaza igama lomculo. Akekho umuntu ongajabulela ukuthi la asebenza khona kufika umuntu nje esabathi ukuthi uyapheka amanqina, umuntu ewathatha amanqina wahlaphaze phansi, athi uyapheka amanqina athatha amanqina wahlaphaze. Akekho umuntu ongajabulela lonto leyo. Isenze esibi esingalungile engathi mina kuyofuna ukuthi ukusibheke ngelinye ilanga ukuthi sihamba kanjani. Ngizwe inkulumo zakho ukhuluma ngami uPaula ngami ngabona ukuthi kusho ukuthi awungazi mhlambe nje ungijoyine ngendlela. Cha Qhawe lezi zinto obuyikhuluma lapha zi wrong zonke nje. Akukho engathi mina ngiyakubalula ngoba umculo wami mina ngiqala ukushama 20 ngiza ngala la ngiqala khona ukushaya amamiliyoni, although bekusenama CD bengidayisa kakhulu mina ngishaya ama gold disc ceka into abanye abantu abayisebenzisayo ngoba lonto leyo usuku ususho ukuthi lo oyiqhakambisa ngalonto leyo yena kusho ukuthi uyiqhakambisa ngento engekho. So kufuna kubayeka abantu beqhakambise noma bekujabulele ukushaya ukuthola lezi zinto abayitholayo wena uphike ngokuthi ayi uzohoxa ngoba usubona ukuthi kunenkinga ekhona. So umculo wami bade bawuthanda abantu thema kusuka kwilokhuzana beyidayisa kakhulu ama-CD kakhulu ngendlela esimanga. Kusadlalwa nje ngokudayisa lapha ekhosini uzokhumbula ukuthi weekend ngangihlezi ngithopa ngoba ngangihlezi ngidayisa. Yazi yayekwa le top 10 edlala ngokuthi ubani udayise lelo viki udayise kakhulu leli viki edlala kwi top 10. Yazi yayekwa lonto ngoba kwakubukwani uthi cishe mhlawumbe kudlala abantu ababodwa because kuthe mangabe ke isishintsha umculo mina ngikene kwi space digital ivele ama CD edayisa ashaya amamiliyoni uvela ama CD edayisa yabo. Uma ungakubuke nje indawo eziningi indawo eziningi uyafona lapho unkosikhona ndaba ngazisho ufuna uzokala la ku live. Cha ngeke ngikwazi ukumbamba ngoba ngi live ngihlonipha laba abantu abangibukela. So indawo eziningi monganaka zashaya amamiliyoni ogcwensa nebhova lapha lezo ngoma zashaya amamiliyoni osilingo ingoma ezayishaya amamiliyoni lezo engakafiki ke la mamiliyoni lawa manje